Bafowethu angibingelele uSigaba okhulumayo. Ngizochaza ngendaba yami nobhuti uDSD. Izinsizwa nentombi ezazingoma zibone ukuthi ubhuti ukhangelana naye ngoba ngilapho ngimxhaphaza noma ngimthatha kancane. Kodwa ngoba bengisukume ekuqala, ibingivuna le yanto ukuthi angiqhubeke ngigide. Yena ubengabonanga ukuthi ngisukume ekuqala. Uyabona? Nakhona futhi bekade kusukume umfana ongangami. So bengizama ukukhompyutha nalowo mfana. Ngathi ubhuti ngicela ahlale phansi ngoba ngimhlonipha emdala kunami. Asixabene msana ukuyithatha nje kanjalo musana ukumosha into enhle siyakhayo niyenza ngalokho ukungcola kwenu ngoba vele abaculi baqhathwa yini ngicole kabi nina. No, hayakwenzekalanga lutho bhuti. Uma kuyenzeka engomeni manisukuma kanye bayamisa omunye noma ngabe ubani akukhethekile ukuthi ngaba ubani. Akukho bekuyisimanga nokukuphi ukuthi suke sasukuma kanye yabona. Yena ngeke sigide kanye nomunye ufuna abukwe nomunye ufuna abukwe. So lo munye uma ukhona oseduze kwaphela kwazi ukumbamba hayi ngoba esuke engabaza amandla akhe akukho wrong bhuti. Kodwa bebangaze bangithinte ngalutho ke mfowethu.